Bafowethu niyaphila usikhumba le STS mfana badubazana udabuka phansi le ondimeni mahlehle nomfoko omhlaba. Cha ngane zakwethu ngilala ngikhona ngifisa ukulungisa lento. Bafowethu kuyini nithi ngithatha ingoma kaCabashi. Ngizohlala nje odabeni. Bengingayazi ngiyaqala ukuyazi. Asiye la. Ponki ngiyabonga dadewethu ukwenza ivideo ngengoma yami. Okunye ke nakho. Nina nididwe keyboard kulezi ngoma lezi. Ngoma kaSikhumba STS nengoma kaCabashi ayifani. But isound ye keyboard yona iyafana. Okunye kumele nikwazi ngangayidlalela ikeyboard angazi noma yena wayidlalela. Mina ngangidlalela uJJ mhlawumbe seningasesha na kuyena njena wayidlalela ubani. Bese niqala from lapho ukukhuluma ukuthi ubani kahle kahle umuntu othatha ingoma yomunye. Okunye kumele nikwazi mina umuntu mayezongidlalela ikeyboard angimtsheli ukuthi akadlala ukuthini. Ngoba ngizengikholelwa ukuthi une feeling yakhe. But uJJ kade baqala ukudlala ama keyboard abafiki manje. So isidingo sokuthi mayezodlala ikeyboard ngimtshela ukuthi akadlala ukuthini asikho. Wayidlala ifeeling yakhe. Engingayazi ukuthi wayeseke wayidlala kubani. Yabo. So ngalokho bafuthu ngiqonda ukuthi nina ni creme keyboard kodwa lalelani isound yesiginci nilalela isound yebass guitar. Uma niyazi into efanayo nizoza ukuthi lento enithi yafana ifana kufana ama sound ama keyboard. Umculo ke bafuthu okunye kumele nikwazi asikho eceleni kwawo siphakathi impela kuwona. Noma ngingangaduma kuwe kodwa ngifuna wazi ukuthi umculo angikho eceleni kwawo ngiphakathi impela kuwona ngqo. Futhi ngisebenza nensizwe ezindala obabulanga ngisebenza nabaculi abadala. Baningi abaculi esengeke ngashare nabo imic kodwa ke angiyena lo muntu lo uhambe ngifuna ukuyigabisa. Baningi mina abaculi esengishare nabo imic. Abakhulu futhi enibahloniphayo nani. Ngeke ngize ngibaveze. Yabo. So mhlambe bafethu ningangizeli ngokuthi uCabashi niyamazi udumile kini bese nifuna ukucabanga ukuthi lento akayiyona kini nakimi uyiyona. Noma engamkhulu kodwa akamkhuleli thina sengingantshontsha ingoma kaCabashi. Lokho bafethu angikusho kabi angimeyi futhi angimdeleli umfowethu lapha akhona ukhona izinga lakho lisebenzele naye ukuthi ebe lapha khona. Kodwa nami kulokho engikhona ngisoli futhi akho nje ngishela incane iphutha futhi angizenyezi mina ngento engiyiyona. Ngoba uba yilo Sikhumba enguyena angiqalanga ngimngaka. Bengimncane kakhulu kunalokho. Mina ngiyakwazi ukuhluphekela umculo ngoba namanje nje futhi ngisawuhluphekela. Labantu abakhona njengamanje abakwazi ukungiqinisa bethi bayangithanda bayangisupporta badlala ingoma zami bengenzela ama video bengiyale ngeqiniso makukhona izinto abangayithandi bengitshele kahle ngokungaka. Ngiyabahlonipha bayazi futhi. Kodwa umuntu ovela qhamuke sengehla nje esethi esengibiza ngesela. Hayi bafuthu ngiyaxolisa kakhulu impela seniyongixolela impela kulokho. Cha. Angizehliseli noma yini. Angizehlisi noma kuphi. Ngiyamhlonipha umuntu. Kodwa bafuthu iqiniso lithi iyeke lento ukuthi umuntu mayicula bese ngicabanga ukuthi makuthi mthuke uzomthuka athule. Makuthi khuluma nje noma yini nje ezomhlambalaza mhlambalaza. Bafuthu kufanele nikwazi umculi ngabantu abasupport umculo. Kodwa futhi ngeke ungixhaphaze ethi ngoba ngincenge isupport. Hayi leyo angeke ngize ngivume leyo. Ngeke. Uba umculi yebo. Uba umlandeli kaCabashi no. Angisuye.